Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usearch uthi I know my story. Bese ufike u-like, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko uMfokazulu. Wenkululeko mfowethu. Ngifisa ukuthi singabashiya emuva abantu abanemibuzo. Kunombuzo owaqhamuka laphana kwi-comment section ukuthi iyiphi indlela ekumele siyisebenzise uma sithandaza, because bakhala ngalento ukuthi uma bethandaza imithandazo yabo ayizweli. Badinga ingcaciso ukuthi kanti iyiphi indlela e-correct for umuntu omnyama ukuthandaza. Baningi-ke mfethu esenge ngahlangabezana nabo ababuza lo mbuzo. Iyiphi indlela Nkululeko? Mabhodla, wathinta indaba enkulu kakhulu neyinkinga futhi. Angikusho lokhu ngibeke kanje. Kunabantu la emhlabeni abathe uma bezalwa bazalelwa ejele, baphinde bakhulela ejele. Kwathi mase kufika isikhathi sokuthi bakhishwe emajele, labo bantu laba mase beyaqala belwa nathi bethi siyagula emakhanda, besho yonke into. Nabanye abaye bay'tshela ukuthi bayazi kanti cha abazi lutho. Ngesimo sokuthi amehlo abo kamoya awavulelekile, ngesimo sokuthi abaqondi ukuthi kwakunjani kulo mhlaba abacindezeli bengakafiki, ngesimo sokuthi abanalo ulwazi lokuthi kahle kahle hle thina singobani, siqhamukaphi, sifike kanjani la. Baba ngiyibeke kanje, abantu bayathandaza ubusuku nemini, babiza lo nkulunkulu odume ngelikaJehova, babiza le ndodana edume ngelikaJesu. Angikusho lokhu. Umuntu wase-Afrika noma omkhulu bethu, okhokho bethu, ngesikhathi abacindezeli bengakafiki, bebengathandazi. Iqiniso kumele silimele. Lento ekuthiwa ukuthandaza, lento ekuthiwa ukuvala amehlo uthandaza, into efike nabacindezeli. Bingekho leyo nto la e-Afrika. Ngoba lento yokuthandaza ifike nabacindezeli. Ingakho umhlaba umoshakele kanje, ingakho umhlaba udestroyeka uya phambili kunokuthi ulungiseke. Ngesimo sokubantu abathandazayo ababiza uNkulunkulu okubhalwe ngaye eBhayibhelini. Lo nkulunkulu obizwa ngoJehova unenhliziyo embi. Bayamazi abantu, even ngisho abantu abafunda iBhayibheli. Uma sifunda siyathola ukuthi uyabhubhisa, uyabulala, wenza yonke into, wanikela ngendodana yakhe izwe liyodwa, kwathiwa yifela abanye abantu. Yini ezolunga emhlabeni makunje? Ayikho into ezolunga emhlabeni ngesimo sabantu abathandaza lo nkulunkulu okuthiwa uJehova. Ingakho emhlabeni kuginqeka iy'moto, kufa abantu, kudestroyeka. Le mithandazo yenziwa abantu bevala amehlo, yiyo le destroy umhlaba. Balekelela iy'ngcelebane noma icashalala zikaLucifer ngale nto abayenzayo. Omkhulu bethu nokhokho bethu lento ekuthiwa ukuthandaza bayazi. Awungikhulume ngalaba bokuqala abacindezeli bengakafiki. Omkhulu bethu nokhokho bethu bebengathandazi, kepha bebexhumana nemvelo, kepha umdali bebemazisa. Ngobani? Bebephelele, bexhumana nemvelo. Bebengathandazi, kepha bebedumisa, becula, behlabelela. Ukuhlabelela into yala e-Afrika. Even abacindezeli bayithathelela lento. Ngoba thina la e-Afrika bekuthi ilanga mase lizoshona kwenziwe njani? Kushawa amathini uma ilanga selizoshona, kuculwe, kuhlatshelelwe, kumenyezwe. Abantu besho izinto abay'funayo bebhekise elangeni uqobo mase lizoshona lizosithela. Bengacimezi, bengawavala amehlo. Bebehlabelela, bedumisa. Ukudumisa nokuhlabelela yinto yala e-Afrika. Bona abacindezeli into abayifundela e-Afrika lento. Ngoba thina la besihlabelela siba ngandawonye. Vele imvelo besiyihlonipha. Abantu bokuqala bebeyihlonipha imvelo, beyazisa, beyinakekela, bexhumana nayo spiritual. Imvelo abantu balabo kuqala. Inkinga-ke la ilahleke khona, ilahleke la sekufika labantu bazosifundisa, basifunza lo nkulunkulu ekuthiwa uJehova.
thina la Afrika sinayo uNkulunkulu ekuthiwa uJehova. La Afrika sinayo indodana ekuthiwa uJesu Kristu. Asinayo nje akuyonto yala e-Afrika. La e-Afrika sinomdali wezulu nomhlaba ogama lakhe lingaziwa, ogama lakhe futhi lingenakwaziwa. Abanye abantu baye baconfuseke bayibuza ukuthi njengoba kuthiwa umdali wadala izulu nomhlaba wayekuphi nganza kwethu noma abantu bakithi. Umdali uhlala kweliphakade. Igama elithi phakade igama lalapho umdali ahlala khona. Umdali owengamele konke, ogama lakhe alaziwa futhi ogama lakhe lingenakwaziwa. Futhi thina abantu bala emhlabeni esingenakwazi ukuthi sixhumane naye. Uyothandaza uze uphalaza amathumbu. Soze uwumuntu uphila la emhlabeni uxhumane nomdali owengamele konke. Umdali wezulu nomhlaba owengamele konke udunyiswa zinkanyezi, adunyiswe umhlaba, adunyiswe yintaba, adunyiswe ulwandle, adunyiswe ilanga, nomkhathi libe uqobo. Zonke lezi zidalwa ngokwehlukahlukana kwazo ziningi zidumisa umdali owengamele konke, omveli kuqala, onomkhubulwane, onomphethokazi, onomhoyi, osodumo, osozwaphi. Zonke lezi zidalwe inkulu kangaka ezingonkulunkulu zikhothamela umdali wezulu nomhlaba, lo igama lakhe thina singamazi. Lezi zidalwa engiyibalayo yize ikhothama kumdali, yizo ezikwazi ukuhleba nomdali, yizo ezikwazi ukuxoxa nomdali. Thina nje njengoba sinjengey'ntuthwana yikho into esingayikhuluma nomdali, asiyilutho. Lokho kufanele siqonde. Thina uNkulunkulu wathi uma esi-creator noma esenza wasenza ukuthi sikwazi ukuxhumana nemvelo ekhona la emhlabeni. Thina uNkulunkulu wayesikhandile sikwazi ukuxhumana nezidalwa ey'nkulu, sikwazi ukuxhumana nonomkhubulwane, sikwazi ukuxhumana nonomhoyi, sikwazi ukuxhumana nenkosi umveli kuqala. Thina la e-Afrika besingathandazi. La e-Afrika besihlabelela sidumisa uma ilanga selizoshona. Besihlabelela sidumisa, sicule amaculo, sidumisa umveli kuqala. Leyo nto ayenziwa ilanga uma selizoshona noma ilanga seliphuma kwakuye kujatshulwe. Behlabelela abantu, beshaya ingoma uma ilanga selizoshona. Abantu bakuqala futhi babevuka kwakushaya o-4 lesikhathi ekuthiwa u-4 o'clock ey'ntathu babesuke sebevukile, abanye sebebhizi sebelinde ilanga ngoba babazi ukuthi umveli kuqala uyisidalwa selanga, utholakala lapha elangeni uqobo, inkosi umveli kuqala. Abanye abantu lento engiyikhulumayo ngeke baze bayizwe ngesimo sokuthi ingaphezulu kwemiqondo yabo. Into uma ingaphezulu komqondo wakho akulula uyikholwe. Into elimaza abantu umqondo ilento ekuthiwa iBhayibheli. Leya nto ilibulela izwe, izwe lingcole kanje kungenxa yencwadi ekuthiwa iBhayibheli, nalo uNkulunkulu othandazwayo obhalwe lapho onenhliziyo embi. Ngenza kwethu asikuqonde ukuthi thina njengoba singabantu umdali wayesidalile wasenza ukuthi sikwazi ukucommunicate nokuconnecta nemvelo. Indlela esasiconnecta ngayo futhi nemvelo kwakuwukuthi sidle ukudla kwaleli gabathi lalelizwe. Ukona okwaku-powerful ukuthi kusixhumanise nomvelo. Ingakho noma imvelo noma iy'dalwa ey'thize ey'fana ney'nkanyamba uma izidlula sasikwazi ukuthi siy'xoshe zidede zihambele kude nabantu, sasikwazi ukucommunicate nazo. Iy'ntombi kuqala zazihamba uma imvula ingasani zihambe ziyolima insimu yenkosazana uNomkhubulwane. Zithi mase zibuya zibuye zithi mase zibuye imvula isina ngamandla, zayibuya nemvula. Lokho akusenzeki namhlanje. Yini ingasenzeki? Ingesimo sokuthi sesadla bonke ophoyizini abavala i-connection thina nezidalwa zikaMdali. Njengoba kwafika abacindezeli la kulelizwe bafike basicindezela, basiphuca ubungcwele base-Afrika, basiphuca uNkulunkulu bala e-Afrika, basiphuca oNomkhubulwane, basiphuca umveli kuqala, basiphuca osomandla nosodumo, basifunza lo Jehova lo abafika naye. Inkinga lento thina abantu bala e-Afrika sikwazi into ekuthiwa ukuthandaza, into eyafika nabacindezeli. Thina besixhumana nemvelo ngoba vele spiritual besinobuNkulunkulu thina. Leyo nto bafike basiphuca yona. Namhlanje uma sinenkinga sekufanele sigoqe sivala amehlo sicele. Thina kuqala besingaceli, into beyizela, besifana nomayibutho, izinto beziyizela besiyithola kalula kuqala. Sengikhuluma ngabantu base-Afrika, ngabantu basendulo. Mhlawumbe omunye umuntu uzobuza ukuthi imvelo pho ihlulwe yini ukuvikela abantu ngesikhathi kufika abacindezeli la. Into edala lokho nanokuthi thiwa singakufihli ukuthi la emhlabeni nangesikhathi sasendulo bakhona abantu ababenamakhanda aqinile.
asingakufihlile bakhona abantu abame namakhanda aqinile ababengezwe emakhanda. Even ngisho endulo babekhona abaprofethi ababesho ukuthi kunesizwe sizayo la esinenyama engafani nethu. Abantu bethi ayikho leyo nto. Umuntu onjani onesikhumba esingekho black noma ongekho nsundu? Ngobani babengakaze bambone into ekuthiwa umlungu, babengayazi. Bakhona abaprofethi ababekhona leso sikhathi ababika batshela amakhosi bahlaba umkhosi ukuthi kunesizwe sibi esizayo, kwenza u1 no2 no3 no4. Amakhosi angaleso sikhathi aqinisa amakhanda athi ayikho leyo nto, into engekho. Baze bafika bona belumbi laba, baze bafika babona sebefikile ukuthi nayi lento yayikhulunywa izanusi, ngoba lesa sikhathi kwakugcwele kakhulu izanusi nezangoma. Izangoma zangempela, isangoma sangempela sihlala esigodlweni silinda abantu. Isangoma sangempela abantu bayayifikela kuzo, abantu bayambulelwa ngazo. Futhi 2, thina emandulo besikholela kwinyandezulu nezidalwa nabantu abangasekho. Besithi noma kunezimo ezikhona egcekeni eziqondene nalowo mndeni besimemeza omkhulu nokhokho bethu. Sithi sibanibani konakelephi kuleli gceke leli. Bekuhanjwa kuyokhalwa esibayeni bathethe abantu abadala. Impendulo ibuye at the same time. Lokho akusenzeki namhlanje ngesimo sokuthi abantu balahlekile baphumile kwimvelo. Mase sithi sizama ukusibuyisa mase bethi siyagula emakhanda, siyahlanya siphilile. Ngani? Ngesimo sokuthi bazalelwe ejele, njengoba bezalelwe ejele nje. Mase sithi sobavulela bayasiluyisa ngesimo sokuthi bazalelwe khona ejele. Baba ngicela ukuyibeka lapho ngilindele amanye amakhweshini. Sibonga kakhulu Qhawe Lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda amadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.